Isihloko senkondlo engizoyenza sithi impi yempilo. Ubuntu mabuyele kubantu singabantu ngeke sehlulwe ngabanye abantu umoya lo kuzomele masivale imifantu siphakamise izandla sithi amandla amandla ayihlome solando ngokwethu sifike sibashaye emakhanda bosala benwayikwethu ma-comrades kusase mpondo zankomo ilanga lishela ukukhanya ukushisa qomile ithukuthuku ofakazini kuqubuka inyongo ukushisa sekuyoba ngumfazi ngithi lapho uma ngibona amanzi ngiyefisa ukufana nenhlanzi ngikhumbule cha wena ungumuntu akusekho ukuphindela emumva amahlathi aphelile umgodi wokucasha ugqitshiwe imi ufakazi ngengikuzwile ngihletsheliwe ngawe kuthiwa likhulu oluza kuwe kuzomele masilungiselele mina senginikele kulungile sengingamane kuchitheke kugayiwe asikazi ukuhluleka manje yindi indlela esesihambile ithi sesifikile Iziyalo zongabonwayo masibe yinkuthazo kwesikwenzayo, singalaleli kakhulu abakhulumayo, bengasphambukisa endleleni esihambayo. Ikhohlisana ihlomile, qaphela omthembayo. Masiqale siyithembe thina ngaphambi kokuthemba bona, ngoba kwayibona badinga ukuthenjwa yithina ukuze bayithembe bona. Bheka kunezimpendulo ezibhalwe la kuthina, kepha masifuna zona sibuza bona. Basiphuca iy'nyawo, sihluleka ukuyimela, bahamba ngathi masidinga siyabamemeza. Bakwethu kuyoba nini mayihlome solando ngokwethu sike sibashaya emakhanda bosala benwayikwethu. Bheka sinamathiselwe ngokuhluka kwabanye, sinamathiselwe ngokufana nabanye, sinamathiselwe ngokungazazi, kepha sonke masixebula kuthiwa sibalekela ukuthina. Cha, inkulu indaba ikuthina. Ngaqala ngahlina bengibuza Thubelihle ushintshiswe yini, ngathi ukukhula kunomthelela, bathi naga usithelela ngolwazi, ngabakhombisa impilo ngathi eyomile iyaziyela, baqala bashekezela, bahlalela ukuzwa ngawo ukuba isiziba sishona kangakanani. Akusenani noma bengathi sinani nani, maningaphika nabo ningagcina nifana nabo. Thina masiphile ngomkhuleko makuthandazwa, siqhubeke noma sehluleka kuzohlangana kwala besikhuluma singamangali, inhlala enza singabanaki ebumnyameni nasekhanyeni sibumbane masihlangana soza ngena usathane. Ubuntu mabuyele kubantu singabantu ngeke sehlulwe ngabanye abantu umoya lo kuzomele masibale imifantu siphakamise izandla sithi amandla. Kunomsindo oqhamuka ngale kwegquma, ngiyefisa ukuyigquma kepha ngeke ngalalela uluvalo ukhuluma, ngisola sengathi yibutho lempe engahlomelwanga. Ye madoda, sesithemba isikhathi sesesiwumbekezeli ngaso, nginethemba ungakaqhubeki ngendoda. Leso sikhali thina kasisiphathanga, thina besithembe lo ongabonwayo ukuba uyena ozosivikela. Ngaqala ngaxakeka kanjani ngoba kwayena udinga ukuthi ubekezele ukuze akusebenzele. Sithandaza sijahile, siphuthuma ukuphendulwa, sifuna izinto eziza kalula, sibalekela ukusebenza. Bheka-ke ngoba kunempumelelo esalele embathiswe ngomzima, idinga ukuthelwa ngey'thukuthuku zokubekezela ukuze iphaphame. Abuye ukuphela ubuthongo kuyo mayivuswe ngobuqhoshosho ngifunga umame iyobe isebona ingubo ifudumale. Ngakho-ke kulungile masingene empini, ukumata kwengubo kuyajulukelwa. Ngiyisaba impumelelo efika kalula inamagangangozi. Thina sezele ukuzosebenza, kunabantu abazele ukuzosebenza bahlukanise sikusebenzile, kodwa lunyeke usuku sababamba sike bathela induku. Phela singadlala abantu, singabantu ngeke sehlulwe ngabanye abantu. Umoya lo kuzomele masibale imifantu siphakamise izandla sithi amandla. Asibasabi, siyabafuna songela abazokhala. Nginuka umkhondo, nginuka ikhali, siphahle kazivale imfanto, sicuphe ikhala, songena bengalindele, sebekhohliwe alukho lwamahhala, sebekhohliwe alukho lwamahhala. Umoya uyakhokhela kuya ngasethunjini, kuyasetshenzelwa masisenamandla okudonsa. Kulungile, uzoyiphumela masingakuvumeli ukuhluleka. Phansi ngokuhluleka, phansi ngokusaba ukwenza. Awuyisodoma igomora, umfundisi ulindwa ngeculo, umhlabeleli ivuma ihubo siqeda inhlungu. Uphungu lukhulu liyeza liyanyelela sebefikile bathi musukuyibambezela isikhathi siyahamba impilo iyaqhubeka kanti bona bahluleka ukubekezela bathi behamba bakhubeka impilo izoswisa kayingangathi kephi ngathi amina ngisole ngathi ilele enqumeni esinga lalela sengibabonile bahlomile bahlome ngamaphutha ethu uma bezivezela wona sifela umgodi wokucasha masingaphiki nokwayizolo uma behlokoloza sokoloza bahlome ngobukhazikhazi masingaheheki le imali yegazi bahlome ngomkhonto obhala igama elithi thando usungawuvumeli uhlabe enhlizweni kayiphesheki bahlome ngamabhayibheli bafuna sikholwe kuba bayakholwa kanti inkulu indaba ikubona ngiyasola awusingabantu sakhiwe ngobumbo ntengentenge bahlangana nempilo siyashesha ukugoba masheshe silungiselele ingakafiki isiphetho sabo kuphela kwethu kuphela kwethu ukuzuza kwabo mesihlabeke yakwabo ngesishe sithi kuphela kwethu ukuzuza kwabo mese ithi ithi ngabankulu ingabe isazekeka okuhlula amadoda kuyabikwa kazi nina nizobika kobani ningazamanga madoda musala ukuganga ubuntu mabuyele kubantu singabantu ngeke sehlulwe ngabanye abantu umoya lo kuzomele masibhale imikbantu siphakamise izandla sithi amandla asanikwa amandla kwathiwa ngawethu makhombethi mawasebenza izikhali mazibe uhlakani ukulalela inhliziyo ikhona okuyokwenza singadazi inkani amasibumbane singahlukani kazi kungani sibavumela behlukanise nobuntu ngizibuza kwaphendula ibutho elingaphesheya lathi ukuthi siyabavumela abangene kithi ngaphakathi basibuse mase befuna ukuphuma kasifuni ukuvuma mase bephuma nathi ngenkani sale singazazi nokuthi singobani sihambe sithanda sibhibha manxeba kaswaboni siyophela ngaphakathi siyophela ngaphakathi ukuvila phaphama kuthothobale yekela ukulala ayikho inkomo yobuthongo buya kwalobuthongo vuka neyimpendulo ukuphila kube nesiqubulo sibhele intuthuko makufika ukukhathala sokhumbula iy'nhloso kuvuka ithe Hey, wemakhombe sengibabambele. Bagqoka okufana nokwethu abayithini ungabalaleli uhohlohohlo inkulumo abantu bethi phambili alifakwa libuya nodaka uzothi ungasondela kwevukulaka befuna ukunakwa bekududuza sekukhohlisa bekudidisa endleleni yakho bebeka imibono yabo ugcina uvuma nabo bekuphilisa impilo zabo bekhohlwe ukuthi umdali lempilo wakunika ngokwazi indlovu kayisindwa ngumbuko wayo. Yeah.